Hayibo. Isimo nje la. Manje ngisikade ngivalile. Hayibo. Imina bafo engivule la. Kunodaba mina ngichazele lona. Avele hlale phansi ma guys, wena ngesikhathi sonke. Hey bafo, ngibonile izolo ukuthi ubungaphathekile kahle kodwa nangu-ke lo muntu esikade sikhuluma ngaye izolo usengibambile yabo. Ubulubuni ba guys, sibe lesimisobuzo le manje. Khona khona la singaya kumbona manje bafo yabo. Ngikubona ukuthi uye. Asimsobozele ma guys. Amanda chomi, eyi ney'nkinga ey'ningi. Cabanga ukuthi uma ngingabuya ekhaya ngingaphethe uSmile. Ngakho uthe sizohlala? Ewe, akafuni ukubuya ekhaya. Cabanga sekuwusuku lesithathu engamuva. Isho phela kimi, cause ukhathazekile ngayo. Hayi bo, ngikhathazekile. Ngikhathazeke mina njengoba ngijabule kanje. Manje uzothini uma kuzona ney'nkinga lapho? Kumele udlulise lo mlayezo. Uyena ke lo magazi. Awuyena ngempela magazi. Awuyena ngempela magazi. Uyena kona. Awuyena. Ngepla nina kodwa ngepla. Nina ngizinja ngepla. Yebo magazi le out le inobhuti kuthi ubhuti isigebengu. Manje ucabanga ukuthi njani ngalo muntu cause ubhuti wakhe showcase la ngaphandle. Ngipenda mina. Eh bafo. Magazi ngicabanga ukuthi singavele nje. Simnikeza ifoni yabo. Ngiphe. Ngipenda. Akhulume nale out manje zinje. Manje bafo simkhulumiselani ke yena ubafo wakhe. Esani isidingo sokuthi ngikhulume nodwa ngibe ngilani nesinja. Wasula wena. Magazi ukudoba nje kuphela ayinto eningi. Alright bafo uthi ngibambe ifoni sithi kumfonela ubhuti bamfethu yabo. Athi nqoze bafo nje lena. Iyona ngempela uzobafa ungada. Ekusethula la. Labo bafo sithini la? Buka la. Sini sini. Sini number yabhuti wakho la. Uzenzani? Thini? Khuluma. Hey. 78 78 629 629 1964. 194. Hello? Sho mfethu kuhamba kanjani? Ukufisa. La two and futhi ukhuluma nobani ke la? Hayi angazi uyishaya ngani futhi nenamba yakho ayiseviwe la. Uba vele wena. Akubalekanga ukuthi ukhuluma nobani mfethu. Uyazi ukuthi ubhuti wakho ngihleli naye manje njengoba sikhuluma nje. Ayikho leyo nto leyo. Ayikho leyo nto kodwa but uke wena vele. Uyacabanga ukuthi uyamuzwa. Ngothi ngikukhulumise naye. Sibonda! Ngilana! Hey hey msindo wena. Sho vele manje uke bhuti wami hey mina vele lokhuluma mfethu hayi mina bhuti wami uke vele nkabe yami. Ngiboshelwe esihlalweni. Ebhuti, shayisa la, shayisa. Ngiyeza manje akhululeka nkabe yami ngiyeza manje ukuthi angazi ukuthi ukephi kodwa ngizokufuna ngize ngikuthole ngesiqiniseko salokho khululeka. Ngizokusendela location njengamanje. Hey wena ungazongidakela wena. Ngeke ngizwe ngawe mina, ngeke ngize lapha. Location yami bangijwayela amasimba wena yezwa. Angikwazi nanokwazi ndoda awuzichazanga kumina. Location yamasimba. Eh? Uthi ngeke uzuze? Zinquma ke lenja yakho ke lena. Asifonishe ma guys. Bafana bami ninamanga. Uyeza uSibonda. Usibonda uyeza and uzongikhipha la bafana bami. Mina nje into engingayenza ukuthi ngithandaze, niyezwa? Ngithandaze. Nimazulwini nini? Nimazulwini nini? Wenzani? Uthi phepha lapho baba. Manje-ke bafo-ke sozomisa njani ngalo mfesi lo la endlini mekufika ubhuti wakhe-ke la nizomfuna. Akhohlwa ngalo, sizomsobongela. Manje-ke awusho-ke New ukungifake nje endleleni manje kwenzakalani la phakathi kwakho nalo mjeda? Manje cha mfethu yabo lo out lo ubhuti owalo out lo kune-cherry eyangibamba bo uve bayimithisa amagazi abayishaya phansi abayiqamba phansi. Ayajwayela-ke lo muntu-ke lo, ayajwayela udinga induku isicefe. Angimazi noma uyena noma noma kuyena angimazi magazi akade sibona phambili. Yeah, I can't wait nje ukuthi ngaze afike lo muntu ngimbone nje yabo. Yeah, hey. Manje uzothini uma kuzoba inkinga lapho? Kumele udlulise lo mlayezo. Hey, hayi ke mina mengikhuluma iqiniso uyangicela uSimali ukhale ngitshela. Cha mfethu unani cause uyabukeka phela. Ihe, hayi ngiyambongela. Kodwa uma kuyile nto engiyicabangayo khohlwa sesimazulu. Hey, kaze ucabangani-ke mngani? Hey, hayi lutho, hayi futhi asiyiyeke le ndaba. Hey mfethu ngizaphuthuma apha endlini aze ngiqeda kuwasha izitsha. Hayi ngiyakuzwa-ke uma uqeda ufike lapha ekhaya. Hayi okay Joey. Kusho mina sengizohlala ngedwa nje uma ngingafuni ukuthi ngibuye lapha ekhaya, hayi ngeke. Awubafo noma ngathiwa angizulani. Kunabantu nje lana. Awuthi ngizoyenza iplani ngeke ngaphuma bafo. Cha magazi awuqedi indaba kushiwo kunini. Hayi kanti lutho kanti ngiyaqeda ukuthi manje into engibambile la ileli phepha yabo. Ngizothola inamba. Ayo, wena le bafo, bafo. Bafo. Bafo, nangu Sibonde, mina Sibonde. Bafo. Bafo, Bafo. Hey new hey ngisathi shwila ko cha hey. Alright magazi. Magazi kunini ukuchama lapho? Eh kunini sendedwa. Hey bafo sithi shwila endlini kancane. Ngeke ngempela magazi yo. Manje soyithini into nje la? Semsayisile magazi. Kodwa ke kumele simqalaze, simfune. Somthola futhi. Somthola futhi. Yeah.